Uhloniphe emzini ndodakazi inkomo zizila inhlonipho ngekufundisile. Okwasemzini inkinga zakhona ezakho uziphathe kahle umuntu wasemzini. Indoda iyathotshelwa noma ibheda makubheda ubekezele emendweni kuyabekezela ukhumbule izifungo wazisho phambi kwamfundisi. Wathi uyomthanda ebubini nasebuhleni mase kubheda uyobalekiswa yini kina kuyona indawo yokubalekela. Hamba kahle ndodakazi kavilakazi bakulindile ufike uvusa umuzi unganaki inkinga zakhona zomthwalo wakho. It's menzilishasi mbonga gogo akunamjuluko. Oza mago isikulindile ekhaya.